sanibonani bafowethu.
Fana umbuzo kanjani ukhisa odumo. Yebo. Udlala ngami futhi. Anime nabanye bafowethu nifollow ipage lami lapha uKhaza SA, ngiyanicela nje nilikhulise kakhulu ipage lami bafowethu. Ningiphi amalungelo ami bafowethu, ninginike amalungelo ayisinesikhathi yona indoda ikhona endimeni.
sungiphaphela nanjalo Mkhize. Sungiphaphela nje. Phuma mangaba wena awuhambisana lokho ngikwenza njengamanje. Awusungikhulumeli wabantu wena. Ngifuna umuntu ongiphaphelayo. Ihamba kanjani lapho? Moja kambanja. Sikhona. Amba overtaking. Hayi futhi uhamba kahle ngomoleni. Nazo. Ayilayishanga nje abagibeli inkabi lapho. Dubai. Ayilayishanga abagibeli inkabi lapho. Ayilayishe bona uphethe wona impela. Hayi. Ayingagcini ilala ngomhlanje. Ingandlalele. Hayi siyathokoza ngaba hayi. Umhla ka-30 ake ibalayishe nje babhekise khona eMabhedi. Wow. Kuzoba njalo impela. Ayibashonise khona inkabi yami. Kwazi kwamnandi ukuhlala nani bafowethu ngijabule nje kakhulu ukuthi ngidlale nani nje ekuseni bafowethu.
Sale, sure. Bye bye. Bye bye.